Bakuphumula khona, baphumule khona, ekufukele kusamandla ekuphileni kwakhe konke sicela kwelihle igama elinamandla inkosi yethu Jesu manje uphakade. Safunda incwadi yomshumayeli 12 verse 1-7. Uthuli libuyele emhlabathini njengokuba lalunjalo. Umoya ubuyela kuNkulunkulu owawunikayo.
Njengoba sebekuhle kuNkulunkulu uthathela kuyo umphefumulo womzalwane wethu usiyabonga minenhle nhlapho thina-ke sesibeka umzimba wakhe enhlabathini sithi kunjalo nokuvuka kwabafileyo kuhlanyela kunokubolwa kuvusa kungena kubola kuhlanyela kunokudelwa kuvusa kunenkazimulo kuhlanyela kunobuthakathaka kuvusa kunamandla kuhlanyela kungumzimba wemvelo kuvusa kungumzimba womoya uma ukhona umzimba wemvelo ukhona nowomoya 1 Korinte 15:42 abaholi
Amen.